Nomzamo ntombi yam. Nomzamo. Lungile sesi. Lungile ntombi yam. Yehlisa moya, yehlisa moya. Yehlisa moya. Bathathwe ngubani? Yehlisa moya ntombi yam, yehlisa moya. Hawu. Yebo. Ninjani kaSibiya? Hawu, sivukile thina. Namhla savakashelwa ngini futhi kone njani? Ah, Sitonibona baba. Yebo. Hawu, thina sivukile nje ukusibona kusile. Sikubuka sonke lesivisi. Sengimangala nangikubona uchamuka lapha ukuthi hawu. Ngabe namhla uvuka natiphi? Hayi bengicabanga la baba. Khathi ngigcina kukubona. Ngakhuluma kabi kuwe. Maye ngizoxolisa. Kona kubalekile ndvodzakati ukuthi uxolise. Yebo. Ngiyathi ukuthi vele lo ngafika ngakutshela kube lula vele ngoba bengikubona ufudumala sengithi hawu mhloyo. Ah kwathi vele ngisukume ngisale ngitilula. Ngithi nangu umfana kahle ngimfake endleleni. Wow ngiyabona ukuthi hayi khona lokushaya imandi la. Sonke lesikhathi lesawuti la wazi wathi ufika namuhla. Lokuvela kwami la kwekuqala baba. Uyakhumbula ekhasini iqala kwekuqala. Ngahlangana nenyanga ngele yangitshela ukuthi ngwala inyanga le yakazwani. Ngele yangitshela amaqiniso ukuthi ngwala. Ha. Yabe sesiyangitshela ke ukuthi ingotana ngiyedibunga ngingahlali ekhaya. Ha. Zwane lo mthakathi. Wena usohlangana nebathakathi. Kodwa ngisina kukhulumile iqiniso ukuthi ngihlalisene nomthakathi. Ngakutshela. Ngakutshela ukuthi ungisibiya wena. Utawuhamba sonke lesigodi la kukini la. La kuphahlwa la wena. Ngiyakuva baba. Se utimisele kubuya nini wena? Ngifuna ukuthi sikhulume ngaloko baba ngoba ngibona ukuthi kutawuba lula ngoba ngihlala nasicobolo ekhaya. Maka ngisiwashile namgijimi sowuhambile. Sicobolo amakuhlane tinkini. Kumshiya ngedwa nje. Wena ungisibiya wena. Angeke. Shiya lo sicobolo lo. Utawuye uyomvusela. Utawuyomvusela. Angisunetintombi sonke lesigodi. Utawuteka. Ngawukhuluma naye baba. Ngabe sise angikuthembisi. Ngawubona ukuthi uma njani. Mina ngifuna na ubuya la utongitshela ukuthi hayi upakete ikhwama ungenile ikhwama ukuthi hayi sengibuyile. Loya mshiya unetintombi sonke lesigodi lesi. Mshiye loya. Akulungile baba, noma usukhona. Awukhona, ha unakuma kwakhe lapha phela hayi umndeni mkhulu. Sesimele wona ubuye la. Asithembe ukuthi tangamukela naye lo musha. Ah uhambe kahle. Ake ngiyajabula ukuthi sengibuyile. Ngikukhumbulile. Ngoba le bengibukana nako le bengingacabani ukuthi ngawuphindze nginibone. Kwendekeni ehlathini? Diningi timvo letentekile make. Hayi bona umzamo. Ukhuluma phela ngathi uyasolisa. Yonke into ihamba kahle. Dinyenti timvo letentekile. Cha uthi ungitshele kahle. Nale ngibukene nato. Kwendekeni? Make. Kunenzaba lekumele ngikutekele yona. Yini? Ngicela ukuthi ungaphukutheli. Ngikuthembisa Ndlovu. Make ngidethwele. Ini? Udethwele? Make ngithe ngicela ukuthi ungaphukutheli. Angikathukutheli kepha tshela mina ukuthi kwendeke kanjani. Lesikhathi ngisehlathini. Umfana sibili wangidlengula make. Ini? Wende lo mfana. Kuwe kami mfana. Wangidlengula. Make ngithe ngicela ukuthi ungaphukutheli uyabona unyalo soba ngamsimbo. Wangicetha, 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 wangicetha. Make ngithe ngicela ukuthi ungaphukutheli. Mfana wami. Kepha into lengitayithini lena? Into le ngayithini mina? Kude phela make lesesikakwenta. Cha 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 lo mfana lo la utomele umkhiphe. Hayi make mina ngeke angisuye mbulali mina. Oh, Angisuye mbulali. uphikisana nami wena. Make mina ngangisuye mbulali. Cha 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 nomzamo komele umkhiphe lo mfana ukumele Make mina umkhiphe. ngeke ngize ngikhone. Angisuye mbulali mina. Uphikisana nami nomzamo. Make mina ngisuye mbulali. Lo uyamkhipha. Ngeke ngize ngikhone mina make angisuye mbulali. Lokhu ntekele kufana nalokudala. Nomzamo ngito ngitobona ukuthi ngenda njani. Ngitozama licebo kepha nje labafana laba kumele bajeze. Kumele bajeze ntombi yami. Hayi bese sikhona. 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 Sikhona kwentekeni? Kwentekeni sikhona? Abafana bakashona. Uyantani sikhuni? Abafana basukela ngakho. Uyantani sikhuni? Ha! Nombayisela abasomabokoboko nje. Usiqobolo ongisenzisile sikhuni. Ha! Siqobolo. Ukusiqobolo. Ngimshiye lapha esigangeni. Uyeke futhi, uyeke futhi. Uyekele futhi, uyekele futhi, uyekele. Uyekele. Phumula, phumula sikhuni. Phumula ngisawukela. Hamba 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 uthi lana. Ungayinzawo. Abafana bakashona laba. Eh, bengicala kubona indumo ezulu emsebenzi longaka kulesigodi lesi. Mvumbi, awukangiboni ngithi. Usho ukuthi uyidlile. Ngidlile. He, Angizange ngidlale. ndawuyatulwediso. Ulungile nanangu uyamfata wesibili wasibiya. Khana ngena nje lo Kepha mfana. bengingasenenzaba nako konke lokho. Ngisho nede khana ngena sekanyathela kahle athi ngathi phigogo. Kepha bowumbona make sibiyela umdzala kuthi bekambuka kanjani. Hawu mvumbi. Ah, kubuhlungu kwakhe. Fatwe bantu nkosi yami. Kubuhlungu. Hawu. Amvela nje. Akakajabuli kwasanhlobo. Yebo make. Ninjani? Siyaphila. Noma ukhona njani kumelana nalesimo. Phela naye lo munye walabalungile. Mbuke noma hamba. Sisi. Shem. Ngiyangivisa ubuhlungu. Kepha sitawuthini? Kodwa ke hayi phela. Phela ngusibiya loyo. Sawubona phela bhuti. Ngiyakuva sisi unjani wena? Hawu ngiyaphila bhuti. Hawu Nkosi yami. Hey, Nawe soto wena ihlekisa ngami utobuka la kami ukuthi kunjani ah vele. bhuti. Mm. Ah ngeke kutohlekisa ngawe. Kahle kahle bhuti kunento lengifuna ukukhulumisana nawe mayelana ngayo. Bhuti la into le ingisusele kami le ngitofika la kakho. Phela babezwane bekacela ukukhulumisana nawe. Zwane. Yebo bhuti Zwane. Zwane ma lo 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 gedla. Yebo. Bekathi ngite kutokhulumisana nawe ukuthi ucela ukukubona le kakhe. Uhlanganiswana wena nazwane. Hawu bhuti kude lo sukuhlanganisako. Nedi uke wabe sekangibekela story athi ufuna ukucocisana nawe mayelana netinkinga tala ekhaya. Wena. Zona akasakwadi la kami. So soyaleka sibiya. Uyakwati phela bhuti mina ngithi ngimsisi wakho bhuti. Mina ngivisisa ukuthi kungani kufanele mine yena nakafuna kutobona mina bese ubita wena uhlanganisa ini na wena nazwane wena. Bhuti sowucalile. Lalela. Mina ngithembi lutho vele lesuka kaSibiya. Ngeke vele. Bhuti lalela ngiyakuvisisa ukuthi awuthembi lutho lesuka kaSibiya. Mara babezwane uthi ufuna ukukhulumisana nawe. Ngicabanga ukuthi into le afuna ukukhulumisana nawe tona. Ngimalelana letenteka la ekhaya lakho. Inkinga yakho wena uhlobene naSibiya. Angithembi lutho lesuka kaSibiya. Bhuti, ungayisho into lefana nale. Angithi uyazi ukuthi mina uyazi ukuthi la kuwe ngifuna kubona tonke tinto tihambe kahle. Uthi sihlangana nini Zwana? Khona kusasa bhuti. Kusasa ekuseni. Uthi manje sisi wenda njani? Yabhuti angithi konke kutawulunga tonke tinto tihambe kahle upheke nemfati uvuse likhala manje. Wena umuntu mhlawumbe angaluza kuzala kwakho ngoba wena masolo ubuyile. Hello mu. Ba? Kanti makwakho lo omkhulu angimboni amagcekelweni. Oh, Angimathi ukuthi uyephi, akangitsheli ukuthi uyahamba. So wathi kuphuma yena angasho angabiki ukuthi uya kuphi. Angimazi. Akasho lutho ukuthi uya kuphi. Akakakhulumi lutho. Ngento ngingabuta mamncane ngathi. So wathi kuphuma yena agcwale sonke lesigosi lesi ngaphandle komvumo yami. Utawubuya la. Utawubuya utangitshela kahle ukuthi utawubuya la. Ngeke konteke ngingilo mfati mina. La uyabuya la. La ukasibiya. Ngingoyiso nguwena. Sekwenze njani manje ngale baba? Yathi ngiyafudumala. Ekuseni ekuseni ilanga liphuma. Liphuma nje ilanga bonke laba mukhelwane funa bevemile ngilokuthi hey bebe hey bebe hey bebe. Akangitsheli lutho ngoba nje kimi vele akafuni nokungikhulumisa. La ngimvusela uvela ngenkathi. Senamile kona lo. La kasibiya. La kasibiya. Akangathi ungigcine kudzala. Vele kutawufuna umlungisi. Mekele la kule tamtana. Songikhohle ngiyambona usungigcine kudzala. Hayi yena ngiyambona ukuthi uyaphuma nje emgcini. Eh hawu ugcine kudzala. Utawubuya. Ngoba mina phela la ngibuyile la. Utawubuya. Angeke ngiyahlukana nawe sibiya ngibuyile la. Ufuna nje kumpamba ngimyekele. Ngiyambona ngasone tikhwefa. Sone tikhwefa. Utawubuya. Utawuphutha uphathise maseko. Ufathi leyo getule ngiyakutshela. Ngiyakutshela ngoba ngathi umatasa nje ngetinyanga hlala kulesi sigodi. Akhuleka. Uyabuya. Uyabuya. Utawungena lapha. Utawubuya. No, qaphela kahle ungaphathisa amaseko kwakho. No, ngiqaphela kahle. Uyakuketula lo muntu loyo. Uyabuya. Ngendlela ingodi ngayo kulamalanga. Uyakuketela nje angathi ukuthi kwentekani. Uyakuketela nje. Uyabuya. Awu make Sibi. Yebo. Unjani bo? Ngiyaphila. Ubukeka ngathi ukhathatekile nje uyaphi? Hayi ngilibangisa ngasekhaya. Uphetheni? Ah, ngiphethe nje findonyana la. Wena mfati wena. Hambe kahle. Uphetheni lo mfati lo? Hayibo, lo mfati lo. Uthi ulibangisa ekhaya kube ekhaya lakhe kungala qhamuka khona. Eyi, tindzaba tebantu labadzala. Sanibonani bafana bami. Hawu. Yebo make Sibiya njani? Hayi siyaphila. Ningabe nilibangise kuphi? Ah, siyamuka ma. Lamalanga ninyamalele, ningabe ninyamalala kuphi? Sikhona sihlale sitingela le mahlathini ma. Oh, akusho lokho. Bafana bami phela. Hey, lo mzamo usukusela wanyamalala la sigodini. Ningabe kukhona la nimbone khona? Nomzamo. Nomzamo. Hayi nomzamo sikaze sambona ma. Ngisho nale mahlathini sihlala sikhona khona. Kepha sikaze sambona. Bengisacela ukuthi if la nto ohlangana la khona naye nimbone. Nimtshele ukuthi phela babe wakho uyamfuna phela sekumalangana bamfuna. Hayi sengingathanda ngingahamba kahle. Nami ngizibangise ekhaya. Asambe sho. Esho. Sifuna nomzamo. Usibambise nomzamo. Sifuna nomzamo. Umbuta thina nomzamo. Tobane nkinga. Bimbo, uyosholo wena, uyosholo. Hey, Ntombi kayise dzadze. Yebo dzadze. Asota ngishiya emfuleni yangishiya wena. Bese ngijahile yazi. Ntombi. Eh kunjani phela? Ngiyaphila thathu njani? Ngiyaphila ngakugcina kudala. Hawu sisi ngikhona la esigodlini. Ngayaphi nje khona la? Phela la kude nje okunye ngaphandle kwesihlala. Namuhla kuyashisa. Hawu lokhu nje uthi emfuleni ufotana netinkuni. Kude lokunye nje. Esisi nje bese uvile kancane ngetindzaba temalobola kaSibiya. KaSibiya? Usemuva wena. Balobela bani? Baba Sibiya uthatha umfati wesibili. Qobo. Ngiyakutshela. Noma make Sibiya utawuthini? Ngathi sengiyambona sidudlana kanje. Phela unonile wondlekile. Nawu netindzaba. Masigeze la. Eh mina? Masigeze Ngijake kabi sesi, ngiyaphuphuma Ncesi. Ncesi dzadze. Ngosala ngeza. Ngiyaphuphuma. Eh, uphatheke kahle. Buhamba kahle nawe. Usale kahle. Hawu, make sibiya. Njani phela lahluki? Ngiyaphila, hlala ntombi. Hayi. Philile kodwa. Hayi mfati mina ngathi ngiyaphila ngitawube ngicambe imanga. Hawu. Phileke mfati. Into njani? Ngikhuluma nje nginetinkinga ngikhululwe inhloko angathi ukuthi kufanele ngento enjani ngithathe ngihlanganise naye. Kusukela ngangena kuloya moto kaSibiya. Angati ukuthi ngicalekiswe ngani. Mane labaphasa bakayithanzi lento lenyentile. Sekuyashisa kuyashisa emendweni usanza Kuyashisa kufika nje. kuyabila. Yini kahle kahle lekhona? Mina ngikhona ukuvisisa ukuthi lo lazwane yini latukwayo ngoba vele kuyacaca ukuthi nguye lo lo ngibangela wonke lamashwa la. Sho ukuthi umfati loya ngabakhohlakele. Kakhulu kakhulu ukhohlakele Cha. wenza nekukhohlakala ngathi ukuthi ngambita ngithini. Cha make sibiya. Ngoba phela sewungenele naletinye tintfo la ngakhona ukutivisisa kahle kulamalanga uyaphithithela nje uyehla uyenyuka uyehla uyenyuka angimvisisi mina Hayibo. mfati loya. Uyamsolela. Ngiyamsolela ngoba phela naku mina ngivela lo masha. Tintfo tami atingihambeli Isho kahle. mani. Kunalenye ilanga phela ngahlangana naye endleleni aphethe impahla. Impahla. Le mpahla na uyibuka uyabona ukuthi le mpahla le yemfana. Hawu ngiyambuta mina emake sibiya uyaphi? Athi ngiyakaphi. Kanti uconze nje kulenye indlela bekungasiyo leyakaphi. Kodwa uma ungathi uyangichazisela nje umbala wale mpahla njani? Ah make sibiya indzaba angithandi. Kodwa nje lesengisho nje Kodwa nje njengoba uthi impahla kuvule emehlo. kukhona lesikuhlanganayo. Kukhona lesikuhlanganayo lapho uyabona ngitisipile ngokudala kuwe. Awuthi ngiphindze ngikhala. Uyabona ungisipile Ningacabangi. Ngeke sacabana ngeke sacabana mfati. Ngiyabonga Ntombi. Ngibonga mina Ntombi. Ngibonga mina. Usale kahle ubabhusele kodwa mina. Nambe kahle. Hayibo. Lo mfati angabakhohlakele mama. Sha, thi umuntu ngeke uzumate.